noma isimo simanzonzo Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo Phuphu sithwebathwebe siphuma ngatha sibura sixaza amathe esumhlaba nozala hlala phansi wena mfana wenziwa yini ube isilima kanjena wena ake ngikutshela izathu ekwenza ukuthi ube isilima esokuqala number 1 i-account yakho yonke ya TikTok ikhuluma ngokhuzana ukhuluma ngenye nje indoda i-account yonke ukhuluma ngenye indoda you are protecting enye indoda ekwasiyona ukuthi ingayivikela but khona isingayinga sesithwebethwebe sesibula esilwelayo leso ubani nguwe ezakho lezo chapter 2 Nkosi yami ujabuliswa ukushutha ngemuva kwemoto kaKhuzani iphi yakhe imoto angaze nimbone umlandeli weGcokamelisha mina oyigqasha njengawo ejabuliswa ukushutha emva kwemoto yomunye umfana eze ayikhombe akhombe in number plate because ucakwe because you wanted us ukuthi sibone ushutha eceleni kwemoto kaKhuzani that thing makes you happy lonto leyo ikwenza isiphukuphuku futhi somfana akekho umuntu esifazane ongajabule ukuthandana nomuntu wesilisa othanda enye indoda oncela umthondo wenye indoda njengawe. Number 3, you posted a video Nkosi yami Shem. Nkosi yami ujabuliswa ukufollowa wena ngabantu ukuthi abantu people are actually following you. That thing makes you happy. Ukukhuluma ngegama lami, ukhulume onke lamasimbo wakho khulumile ngegama lami. That thing makes you happy. Mhlaka 1. Wenze ulive la wena. Waliwa umama wengane yakho. Abanga umama wengane yakho bafowethu omama bengane zami ngiyabahlonipha futhi ngiyabathanda because banginikeza into engangenayo banginikeza izingane zami engiyithandayo zonke equally wenza live uma wengane yakho wahamba waya eVarsity wafike waqoma eVarsity no lala akazange afebe wathola indoda esile indoda engayikhothameli enye indoda engayiqhambisi enye indoda wadedela umzansi khahla abafana res wasudaba ukuyisa la ikwali ingane litshela ukuthi wena uyisiphukuphuku wena ulandelana noKhuzani washacima uyayisinda unisesikhulu ukuthi ukhulelwe wena ku live you'll never see umfana onengqondo ekhuluma his private and personal affairs ku social media such as omama beyingane lonto leyo mfethu wakho mse uyisilima esikhulu namanje ngiyasho ukuthi wena uyisiphukuphuku wena. Chapter 4 sorry mfethu uyahamba mfethu ngiunderstand mfethu ukukhuluma ngami kuzokhulisa vele i-account yakho ukhuluma ngami uzama mfethu mhlawumbe awu8 ngami wena uyezwa imistake oyenzile yodwa uthi yingani ngingaphosti ingane zami zonke ku TikTok why ngilokho ngiposta eyodwa ngicela ukuphendula lokho okay wasa uthi ngithwele mina ngengane yami lala ke bhuti wami bonke abantu eningizimu Afrika abaphumelelayo empilweni siqale sithi banjani bathwele khona ubhuti waseFryhead okuthiwa uBongani that guy uphumelele and nami in future ngiyafisa ukuphumelela ngifike ezingeni lakhe lokuphumelela akathwele kodwa usobhuza eMlazi uphumelele une driving school uyafundisa abantu uphumelele mfethu enakathwele futhi uyabona bese kuba khona abantu abanjengo-gay mhlambe nomavava labo ke mhlambe nami ke impumelelo yabo is questionable ke mhlambe nami ngingasho ukuthi bathwele because that's how thina abantu abamnyama we view impumelelo yabantu bese siyirate ngokuthi bathwele if uthi iyasihlula ukuthi sifike kuyona angakaphumeleleke mina even nanangaleyo ndlela but I was kind of astonished mangizothiwa uthi wena mina ngithwele ngengane yami awugcinanga lapho wemhlaka 1 uyezwa
ubese udalula nanezinto ezicayi nokuthi mina ungazala ingane ulale nayo ngiqala ukuswa ngawe wena mlandeli kaKhuzani omkhulu oyisiphukuphuku lento inawe kuphela uyisiphukuphuku wena mfana futhi ungayizala ingane yakho maqede uyilale wena indlela oyisiphukuphuku ngakhona wena mfana wena uyislima wena yayingeke intombi yakho uma ngane ahlale nawe isiphukuphuku unjalo mangabuza nje ungakwazi ukwenza icontent nengane ena 4 years icule ingoma idance makathi ngitshengise ivideo kawala ena 4 years of 5 years ungayithola yini ngoba uthi why ngingadance nezinye izingane luckily enough ke ingane zami zonke zila ku TikTok mangacinga ama video azo nje zikhona zonke kaze wena olazy ukucabanga ulafana uyisilima wena ngokuhlala etexini the whole day wena you'll never change your life if ungayishintsha umqondo wakho indlela ocabanga your mind needs to be conformed uguqulwe and reprogrammed ushintshe completely ngoba usiphukuphuku isizathu ngihlala etexini ikhuluma indaba zamanye amadoda the whole day udefender omunye umfana okumunye umusi bakhona osomatekisi fethu abagrand fethu ompunyela ogodole oBenten taxi operator osokhela fethu angeke ubabone behleli phansi bedefendana namaqhawe abo the way wena owenza khona wena silima somfana wasemtubatuba umhlaka 1 driver itekisi ngiphinde ngisase lapho ke mfana wami ekuthandeni izingane zami uyazi ukusuka kwami la eGoli ngithatha imoto yami anyone ngidriver ngibheka eyami ingane ngeke uzuyibone eTexini ngisaphila mina because angifuni uyazi how much it takes and it cost me to drive from Johannesburg to Durban ngilande ingane and ngwena ubhek la eGoli ngihlala nawo la eGoli ngihambise ko auntie bawo mhlambe ko Witbank and after that ngiyilande futhi ngiyibuyisele back to Durban. You know how much it costs? Umholo wakho wonke lo mfana wenyanga okuhlala kuloko masimba lawo ke ekhumbi ohlele kuyona. Uyazi? Bese ngibuya kule eNIU. Ubhizi siphuphu kundini somfana uhamba utshela abantu uthi ni NIU. Yini NIU? NIU kaKhuzani, NIU kaKhuzani. NIU yomunye umfana. Ugqoka impahla ebhalisa igaba lomunye umfana esiswini sakho. Uyazi ukuthi NIU whether it's an acronym or it's an abbreviation. Do you know that? Uyazi ukuthi NIU umele ukuthini khona lokho nje ukuthi umele ukuthini NIU. Awukwazi ngoba uyisilima nje wena. Uyisiphukuphuku nje wena. Lala all the files onawo ngami ngicela uthi uwabeke nje ebesobala. Ungalokho uthi ena hayi ngizoposta yonke into yaziyo ukuthi ngake ngayenza mhlawumbe that very uzibona uyisilima kanjani wena mfana wena ngiyakufonela the other day ngiyatshela izini ngibheke eThekwini ngisuke ekhaya kwaNongoma ngizodlula lapho kweMtuba ukuphi siyaxoxa nawe ngiyahamba ngitshela ngizodlula ngithathe ingane yami ngilanda ingane yami eThekwini ngibuye ngilande enye eBay ngitshela wena siphukuphuku maqede ngazodlula kuwe eMtuba ngazokuphi imali because wena vele umuntu umbona wazi ukukhangeza that is why ubhizi ulandelana nanenye indoda ngafika ngakuphi imali eMtuba wayiposta futhi imali ubonga ukuthi nguphi imali yezingane zami engisebenzayo mina kanzima ngoba ngibuya nje emsebenzini manje kusemini kanje ngo12 shintsha mfana wami lena eyakho ngqo angifune ma donation mina because abalandeli bakaKhuzani basilela ekhanda one of them ubani uMax Makhanya uMax ufundele i-security unane license uya driver uphethe emsebenzini usanda kwenza ivideo Max encoma nje igcokamelisha wena ungakwenza yini lokho na angeke ngoba uyisilima somfana esofela ekhumbini nesizwe esikhulu wena ikhumbi yakho ayisadinga ukuthi ube nojeke sawudinga ukufaka umkhaba wakho ngaphansi uvele uphefumule nje kuphuma ithayile ekhumbi
indlela osuguge ngayo eTexini yakho siphuphu kusomfana. Awugcinanga lapho. Bafana bakithi. Awugcinanga lapho wona Silima wena. Uyangizwa? Uyabona Silima. Ungabuka ama video ami ku TikTok, ubala ama video ami ngikhuluma ngoKhuzani, bese ubala ama video ami ngikhuluma ngicomeleshi. Maningi ama video ami ngidlale ingoma zika Khuzani then ezegcokanga. My first, I think Khuzani so far, he liked about 3 to 4 of my videos about him. The first video I did with my very same daughter, ngangihlala ingoma kaKhuzani, sisendleleni saseMarani Hill Toll Plaza lapho ngibheke eMaritzburg. Ngenza ivideo kaKhuzani lapho angazi ucula yiphi ingoma yakhe uKhuzani ngqoke iJazz le Pirate elimnyama. Very ngihlezi ke ngqoke wona anyway. uKhuzani liked that video. But when every time it's like I'm saying bad things about uKhuzani. uKhuzani mayibhedile uyi-icon yethu thina balandeli bamaskani. Mayibhedile sizosho. Ngaphila ngazi ivideo ngamncoma uKhuzani ngangilaphandle kuzana kwafetla. Ngimncoma ukuthi ena utalabhe kahle this year. Watalapha wangakhipha indaba zabantu. But wena Silima wena sitona sothwebe esifile lapho ke eTexini. Awukaze into leyo ke uyibona ngoba ulandela ukhothana nomdidi kaKhuzani. Into engiyibonela kuwena kunabantu who are supporting you abayihlanzana. Uboyibuza lena uKhuzani ngoba unabalandeli abangaka nje. uKhuzani roughly unabalandeli aba 500,000. Why ama video akho about uKhuzani ebuyo ngabantu about 2,000? Ingoba wena urecruit abantu ukuthi bakuzondise mina. Lezo lima lezo ezingakuwe. Abanye babo sengiqalile vele ngiyabaziba already. Because sengibonile ukuthi la uba recruitile. Uyazwa? uKhuzani une following eningabi engabi yakufollowa if ukhuluma isense manje ngoba ukhuluma into yobulima ingakho ubonga abantu aba 2,000 nje kuzo like abantu aba 88 because babona isiphukuphuku somfana. Uyangizwa? Uyisilima wena mfana wena, uyisithwebethwebe wena mfana wena, uyinja futhi wena mfana wena. Uyofela lapho ke eTexini nila namasimbini oma NIU umbhedo lona lonto le udoti yonke usho ukuthi umgibi NIU ya emasimba lawe. There is only one NIU in South Africa. Yes, that's the National Intervention Unit in South Africa. Engiyaziyo leye nomsangano nje hamba nje niyoskomora vele udoti. Iloko nje engifuna ukuthi mfana ukwazi ukufaka ekhaya. Angikwesabi mina kwehla, angikwesabi unyuka. Kimi nje phethe uyinja. Futhi usuyiprovela kimi ukuthi vele uyisiphukuphuku. Bengibuka ama video wakho uzwayo la. Lo mfana wakhuza umuntu naye njengami. Into bemcikile uyayenza ivideo abhodle adlule ayeke. Nawe bafethu angaze ngisho ngohlezi mina ngi-right. Mangi wrong ngizoba wrong. Gadla phela usuke. Wena usiyangilande ufunani kimi? Awungitshele what do you want from me? I'll give it to you nicely. Yini? Ufuna ezozo emoto yami? Hamba uyoshisa ngomkhapha. Ufunani kimi? Phuphu somfana usajabuliswa ukuthengelwa idatha. Wenza ivideo ukuthi la khona abantu abakuthengela idatha. Uyisilima ngabona usabonga idatha umdala kangaka usabonga idatha. Into ingane yami engayibonga nakuyibonga evele nje mantende ingenele nje njalo wena uzobonga idatha. Listen here my brother, yazini ngicela ufake i-application yakho la kumina ngivele ngondle mfethu uvele uwa akulame straight ube ingane yami. Because vele I can afford you nje ngaphandle nje kweinkinga. Nakuleyo khumbi ngingakhipha futhi kuyona ngikufake izini esikoleni ufunde because ngathi enje nayo ufunde uqhele kuKhuzani bese usubumnandi nje bempilo udle imali yakho oyisebenzelayo ukuthi kumnandi kanjani. Wena nje ngiyaafforda nje with ingane zami enginazo ezo 3 wena ngakwenza ingane yami yes 4 yabona ngondle
ngikufake nasejimini kushe umkhaba lo. I hope you understand mfana wami. Futhi ngeke nje uzongithinte mina. Uqala ngakubeuza la. Bengithi ngitshela mfana wami indaba zakho kwemfana wami bese ngideda kuwena. Sengiphumile kuwena. I will unfollow you but I won't block you. I will delete your number ku WhatsApp wami but I won't block you. Ngiza imhlawa kwera ingqondo. Uyibone ukuthi lento owayisho ngami wrong uzobuya ungithinta. Ngeke ngifake ilunga lomndeni wakho, ngeke ngifake bazali bakho, ngeke ngifake mama wakho. Uthi kuthok kimi ngowami akusiyi uthi kuthok lo ukuthi ungakhuluma ngami nengane zami. Khuluma ma unenkinga nami, khuluma nami. Ngqo. Mase ufaka ingane zami angazi mhlawumbe nawe usufuna ukuba ingane yami. But it's fine. Ungaba ingane yami mfana ngikusize. Phume kuleyo masisembe tekisi. La kwenza ukhuluma indaba one way non stop.